Dumani yathumezizweni isihlahla somhlebeno ndela mzimba bejembeje mfazone empahla inhliziyo zamadoda ebomvu nabasetete nabasenyimba nemkhonto kwasikazi into abayikhalamazi dictionary into abayithi umndeni ngalunya njengaphethe nduku ngibethe ngathi ngiyakha kwaphidlika ngathi ngiyafulela kwanetha sengikhona siqugula mdalo ohlala emotional sawubona wena ongasubscribeanga ngicela ungenzele ifavor ke njengamanje before siqhubeka mfowethu singaxabani awucinezelele ubutton uthi subscribe ngelinye inyanga ngizofunda ukukhuluma isingisi ngithi can you please subscribe on my YouTube channel. Good morning, good afternoon, good evening, wherever you are watching. This is Professor Khehlelezi. Namhlanje ke ngihambile ngawulanda Makhosi Ungcobo phansi endaweni yase Seaview lapho ngimthathe khona. La asi-interview abantu abangekho bahle, si-interview abantu abahle. Your wish one day is to come and sit next to me, because when you sit next to me, you have a blessing that you will get from me. Igama lami ngudokotela Khehlelezi. Namhlanje ngilande uMakhosi Ungcobo. Makhosi, thokoza. Bomapholo bafuzo onyuso qade elihle, idlozi elihle limhlophe, insimbi kaGobi insimbi eGobi ezinye, ntombi emhlophe. Makhosi. Amen. Sayilot Makhosi. Alright Makhosi Ungcobo laphana ke uyasitshela ukuthi mayiphahla nje. Makhosi ke namhlanje into engikulandele yona angikulandelanga into eziningi. Kunabantu othola ukuthi bayatshela mabeyohlola ukuthi wena kufanele ukuthi idlozi lakho likhushulwe noma ukhuphule idlozi. Abantu abaningi bafana noKhehlelezi ngesixhosa sithi uqaba. Mina ke ngiyiqaba kwesinye izinto uthola ukuthi umuntu akazi ukuthi kahle kahle ukukhuphula makukhulunywa ngokukhuphulwa kwedlozi kusuke kukhulunywa ngani noma ukukhushulwa kwesithunywa kusuke kukhulunywa ngani. Namhlanje ke ngifuna ungitshele Makhosi njengoba silana sikubizile ukuthi kahle kahle makuthiwa umuntu uyakhushulwa ukhushulwa kanjani ngoba thina sazi sonto nenkonzo yokukhuphuka yokukhuphukela entabeni asazi ukuthi nedlozi liyakhushulwa makukhulunywa ngokukhushulwa kwedlozi kusuke kukhulunywa ngani. Okay, ngoqonda wami nami lendlela engisebenza ngayo uma ukhuphula idlozi kumuntu liphakama kumuntu so kumuntu lo okumuntu onabantu abadala uma ngabe liphakama kuyena suke liphakama ngoba enesiphiwo esithile abanye bathi idlozi la uyafemba into kanjalo so uma ngabe ke kuthiwa idlozi liyaphakama kufika umuntu kuwena angeze ukuzohlola kodwa azokhuphula umehluko lapho uma ngabe uyisangoma lesi somndawo kuthiwa uyahlola kodwa mangabe unesithunywa lesi enginaso mina kukhuphuka idlozi lomuntu kuwena likhulume bese limtshela inkinga ekhona lapha yana emsamo. Idlozi likhuphuka kuwe. Likhuphuka kumina. So wena mangizohlola ufanele likhuphuke kuwe. Kukhuphuka ugogo wakho wakomalume ebese kukhuphuka ikhehla lakini. Ekhaya kababa wakho. Bese uthi he phela ke uma bese khuphuka ikhehla ngizobhongisa kwekhehla ngikhulumise kwalo kodwa makuyisalwazi sizoqhamuka naso sikhulume ngalendlela vele esikhuluma ngayo kodwa sobe sikhuluma kimi isitswana hayibo sikhuluma isitswana phela makuthi sikhuluma isitswana Okay Makhosi ngifuna ukuzwa ke njengamanje umuntu osombukelo sekhaya uyafisa ukuthi nami ngeke ngiye kuMakhosi ngiyokhushulelwa uyakwazi umuntu othi mina ngiphesheya kwezilwandle kodwa bengifisa ukuthi lokhu ngikwenzelwe over the phone uyakwazi ukumkhuphulela umuntu lento over the phone. Ngiyakwazi ukumkhuphulela umuntu osevele oseyiclient lami angikwazi ukuthi ngiyakwazi ukumdonsa umuntu but isikhathi esiningi ngoba sidila nezinto zomsamo engathi ungaqala ufike kumina esigodlweni ebese ke ngikunikelisa abantu abadala bese bededela idlozi lakho likhulume kumina okulandelayo uma ungifonela kukhona izinto odinga ukuzazi sengiyakwazi ukukudonsa yize ulapho kude ngizwe ukuthi inkinga yakhe ikuphi. Njengamanje sifuna ukubona ke njengamanje ukhona umuntu othi mina ngathwasa ngaqeda ngiyinyanga ngisangoma nguMakhosi ngumprofiti ngumthandazi kodwa kuhamba kwavaleka njengamanje sengifuna umuntu ozongilungisela noma ozongikhupulela kahle uzokwazi ukuqedela umsebenzi waqala umunye umuntu uMakhosi. Ngiyakwazi ukwenza lokho uma ngabe uhambile wayothwasa ngisho kuthiwa uthase isithunywa sodwa noma wathasa umndawo kuphela uma ngabe ugobela wakho phela isikhathi esiningi ogobela bake
bayalivala idlozi benenkinga yokuthi banomona nesiphiwo siphiwa abantu abadala mhlawumbe wena ungapheki kwakhe. Uyakwazi ufika lapha yana kumina ngifike ngikulekelele khona ke enye inhlalisuthi engisebenzisana nayo ekhonza khona lapha kaShembe. kaShembe ibona abantu engike ngikuthumele kubona ukuthi bakulungisele umsamo ngoba mina bengakafiki kuleso sigaba sokuthi ngilungise umsamo. Ebese uyabuya uza kumina bese ngiyaqhumisela ngiqhumisa idlozi kuwena likhulumele lona. Ngicela ukuzwa la Makhosi. Uma sikhuluma ngento le uthe wena isiphiwo sakho umuntu uyasivala. Isiphiwo siyakwazi ukuthi umuntu asivale makuyisiphiwo ngempela ungahambanga oyifuna into makuyinto yakho. Isiphiwo somuntu awukwazi ukusivala. Wena uchaza uthini mawuthi? Uyakwazi ukuthi ugange uphambanise lapha emsamo. Isikhathi esiningi ngeke ukwazi ukumvala umuntu kodwa ungenza ukuthi isiphiwo sakhe sidelay ukuqala ukusebenza uma uhliphizile lapha emsamo. Idlozi mali namandla liyakwazi ukuvalwa. Uyakwazi awulivali thanqa ngoba idlozi liyayilwela. So mangabe ngithi uyalivala ngiqonda ukuthi uyakwazi ukumphambanisela umuntu kodwa mangabe umphambanisela akusho ukuthi ngelibuye kuyena limdirect ukuthi awuhambe uyokusibani banayosusa lento efakwe. Uma umbuka nje wena ehambele emgwaqweni lapha uyambona ukuthi lo muntu wavalwa umbona kanjani? Isikhathi esiningi uma ngabe umuntu efika kumina ngimbona ukuthi uvaliwe umuntu make wahamba wayothwasa. Hayi ukuthi wonke umuntu othwasayo uzothwasa abuya bomali ephendabuko. Hayi ukuthi wonke umuntu othwasayo uzobuya kwazi ukuhlola. Cha iphiwo zabantu ziyahluka. Uyahamba uyothwasa ngoba uyogeza umsamo wakini noma kuukuthi mhlambe kufuneka kuhlanjululwe lapha emsamo umsamo awusaqondile ebese kusetshenziswa wena ukuthi uhambe uyothwasa ebese ubuya. Hayi ukuthi usume lapha endabuko. Bese kuba khona umuntu ombonayo ukuthi yambona lo ehamba nje isangoma lesi ukuhamba kwakhe. Kodwa uthola ukuthi kwesinye isikhathi umuntu osifazana usekumuntu engathunuka amakhwapha usekuthi manje akasageza usenokungayinaki. Uyabona? Kodwa uyabona izinto kodwa abantu abangeni. Umbona kanjalo kumuntu ukuthi uvaliwe ukhamba indlela isangoma kufanele sigeze. Isangoma siyageza. Angithi ngisho lokho ukuthi uma kugangwe ngezinto emsamo ubona ukuthi umuntu angathandi ukugeza. Umbona kanjani umuntu osebenza ngezibhoki? Uyakwazi ukumbona phela abantu abadala bayafika bakukhombisa ukuthi lo muntu usebenza kanje. Hayi kuthiwa mina nginabantu abadala mina ngifuna ukumbona angifuni ukuya kulenyanga ngoba lenyanga le isebenza ngezibhoki and futhi affect kanjani idlozi lakho umuntu osebenza ngezibhoki iaffect kanjani idlozi lakho. Ake kuthiwa lo muntu ubhula ngezibhoki but mayiselapha akalaphi ngazo ibhoki lapha ngomuntu kodwa mayibhula ngezibhoki iyayiphazamisa idlozi leyo nto. Esikhathini esiningi phela nabo laba balapha ngezibhoki basuke kwenganayo lento yokuthi uyakwazi ukubona kodwa bese efuna ukuyiphoqa ngenkani bese sebenzisa izibhoki. Uyakwazi ukubonela inkinga yakho yize yena ke engcolile enjalo uyakwazi ukuyibona inkinga yakho. Isibhoki singcolile. Asikho right phela ngoba sihambisani nedlozi. Yabona into uma usuyenza ngokuyiphoqa kungayona into inikwe idlozi lakho. Leyo nto kusho ukuthi ayisahambisani nedlozi lakho. Mangifuna ukuthi ngingenwe idlozi njengamanje ngiyambona uKhehlelezi hamba ngemoto enhle ngiyafisa nami ungenwe idlozi yenza njani? Alikwazi ukungena idlozi lingekho kuwena. Kodwa uyakwazi ukuthi uthathe izinto zokuzenza kube ngazi ukuthi unedlozi ungenalo idlozi. Ake kuthiwa njengamanje ngifuna ukuyothwalela idlozi ngifuna ukuyothwala. Uyakwenza ngedlozi la kaNgcobo. Kuyakwazi ukwenza ukuthi uyakwazi ukwenza phela lapho kusuke ngaselona idlozi sekuyipoki njengobusho. Atshela abantu athi unedlozi kungelona idlozi. Mbukele ekhaya bese noMakhosi Ungcobo la othi esichazela khona ngokukhuphula ngako konke ngoba nginokuzwa abantu bekhuluma nani indaba yokukhuphula isithunywa sona yasikhuphula. Into kaBaba uNkulunkulu yake yakhuphula. Ayikhuphuki. Awukwazi ukuthi ukhuphule isithunywa uzalwa naso. Kuyinto eyisiphiwo sakho oyinikezwe uNkulunkulu ozalwa nayo. Ake sigijime. Ngalesikhathi uzalwa asivele sifike kubona sesiready ukubona. Ngalesikhathi ukhula sikhuphuka nawe. Uye ngokuya isithunywa sakho sikhula. Kodwa asidingi ukuthi sikhushulwe omunye umuntu. Ake sigijime njengamanje sihambe siyophuza amanzi bese siyabuya kancane. Zangosia, Hosi,
Welcome back to the show. Isintusami. Hleli nodokotela Khehlelezi laphana ngisakaza bukhoma ngisendaweni yaseThekwini eGagasini. Kweskabanana eSkoti KZN. We are in South Africa in case you're watching us from outside the country. Siyakuthanda into sokutshela wena ukuthi siyakuthanda, especially when you are commenting on whatever we are shooting. Siyayifuna ama comment wenu we are desperate ngalawo ma comment. Siyafuna comment on our comment section and make sure that your comment iyasuta and isiphatha kahle ungasicommenteli. But anyway, siyabathanda abantu abakhomenta noma babuka YouTube because they are decent people, right? Sikhuluma ngokukhuphula la Makhosi, yini umehluko phakathi kokuhamba lokukhuphula nokuhamba lokuthi ngiyangena entwaseni manje, khamba lokuthwasa nokuhamba lokukhuphula? Yini umehluko phakathi kwalezi zinto zombili ngoba uyayazi into yakho? Ukhamba lentwaso usuke ukhulunywa ngomdiki nomndawo ebese sibuya size sithunyweni ileli ukhambo ekuthiwa ukhambo lamanono. Umehluko la amanono abantu abadila kakhulu nokuthandaza, and then mase kuba khona umndawo. Uma ngabe kuthiwa unomndawo kukhulunywa ngokuthi unedlozi lamali. Yabo njengamanje umuntu obuka ekhaya akakagculiseki njengami. Asiyeke isithunywa sebandla, asiyeke isithunywa sani. Ngikhuluma ngokuhamba lokukhuphula idlozi nangokuhamba lokuthwasa. Lezi zinto zo2 angazi noma phela ziyafana noma zifani. Wena ngifuna bekade uthe ekuqaleni ukuhamba lokungena entwasweni. Yes, nokuhamba lokukhuphula. Ngithi umuntu uyakwazi ukuthi elokukhuphula isithunywa lidila kakhulu nalabantu ababekhuleka abakungenile. Angithi yes. Yeah. Ilona ke lelo busulidla ke ebese kuphakama leli dlozi lalikhuleka kakhulu kuwena. Uthi umbuzo wami kulolu kuhamba lokukhuphula isithunywa kunemithi efakwayo lapha? Yebo kunemithi. Uyahlangana yini umuthi nento kaNkulunkulu? Uyahlangana umuthi nento. Uhlangana ngoba phela lento leyo umthandazo. Angeke yini ukwazi ukukhulekelwa amanzi bese kuthiwa khuphula ngamanzi? Cha, ngeke ngikwazi ukuthi kwenzeke kanjalo. Phela vele isinene ihlahla lezi ezijwayela mina ngozazidalo yena uNkulunkulu ukuthi zisila. Asibuyele la emuva ngithe ngikubuza ngathi umuntu osebenza ngezibhoku ohlola ngezibhoku uthe wena uwrong ungcolile. Akangcolanga lo okhuphule ngezihlahla. Ingoba lento isuke ifunwe yidlozi lakhe. Kunemithi ongeke ukwazi ukuyisebenzisa njengesangoma ngoba ayihambisani nalabantu abakuphethe. Yizi ikhona ezinye izangoma zisebenzisa. Imithi efana nani? Kufana nokuthi nje khona idlozi elingalisifuni isigubhu bese kuba khona idlozi. Indaba isigubhu singafuni edlozini. Udepend ukuthi abantu bakho basebenza kanjani. Uma ukuthi unedlozi elikhulu elingafuni ukuvalelwa esigubhini. Sikhona isangoma esinganaso isigubhu. Zikhona izangoma ezinganazo isigubhu. Ukuthatha uphi? Ngisangoma nami. Manje uma isangoma wona unaso isigubhu? Anginaso isigubhu. Why? Ngoba lami idlozi langitshela ukuthi alivalelwe esigubhini liyayidonsela lona abantu. Ubani wathi idlozi liyathatha livalelwe esigubhini? Kuyenzeka phela uma ngabe khulunywa ngezigubhu kuthiwa uma unesigubhu isigubhu sedlozi ebese uthatha idlozi ulivalela lapha phakathi. Wezwa ngomuntu noma wayibona? Ungobela wafundisa kanjalo. Makhosi usafanele wenze research yakho kabusha ngoba uMakhosi wayifeeda the wrong information. Yes. Alikho idlozi elathatha lawo valela esigubhini. Idlozi liwumoya of which I believe. Yes. Liwumoya spirit. You cannot take the spirit and go usifake esigubhini bese usivalele. Maybe one thing zokubiza sesizochaza noma ukuqhubeka ubuke kanjalo Makhosi sikuchazele kahle ukuthi ngeke uthathe idlozi yolivalela esigubhini. Kodwa ke asikho lapho namhlanje. Sila endaweni yenkamba. Kuney'nkamba ezithi mayidliwa lapha nithola iziyahlukaniswa. Ezakomalume, ezakobaba. Lezi ungayingeni kanje. Yini lena enenza ukuthi nihlukanise lezi inkamba manje uthola seziyahlukaniswa? Ngokwazi kwami mina ngaze ngiyizwe ukuthi inkamba yahlukanisa. Engikwaziyo ukuthi ukhamba lomdiki nomndawo alikwazi ukuthi uhlanganise nelesithunywa. Ukwenza ngokuhlukana lokho. Manje kusuke sekwenziwa yini lokuthi hayi abantu bama abadala bathi singazidli lezi inkamba kuwe sicela ukuthi siyozidla eNigeria. Le bese kuthiwa amanono wakho sicela uwadle ubutswana uwadliswa abathwa laba abancane abafishane. Suke sekudalwa yini lokho? Kwesinye isikhathi phela uma ngabe sizalwa noma ngingazalwa khona la eThekwini ekugcineni masikhumbula kahle iqiniso abantu according to history akuzange kwaba khona abantu khona la eThekwini. Kahle kahle sisuka phakathi eAfrika bese kuba khona lento ekuthiwa it's migrating, ukwehla ukushintsha kwesikhathi abantu behlukana, omunye ehlala kwenye indawo ngenxa yomsebenzi.
lokho kuyokukhomba ukuthi unalo igazi lalabantu ekuthiwa hamba odla kubona awukubona abaphakema kuwena. Akukhona ukuhamba uyothwala lokho ezizweni. Akukhona ukuhamba kokuthwala depending ukuthi into efunwa yidlozi lakho yini. Ngoba phela manje awukwazi ukuyikhethela ama-ancestors akho ukuthi wena kahle kahle udabuka kuphi. Njengamanje lesithi khona umuntu okubukayo uyafisa ukuthi njalo mayilele ebusuku uphupha kuthiwa akahamba ukukhuphula awukhuphula but akazi ukuthi uyothatha ini ahlanganise nani uyoqala yipha aphuma ayewu. Uyakwenza yini lokho ukuthi wena ukhuphule umuntu uthi noma kuthiwa uyona ingane yami noma kuthiwa but inkinga uyagula lo muntu and bathi kusinda kwakhe ukuthi ahamba ukukhuphula. Uyamkhuphula yini umuntu othi mina ngidla treatment ye-TB ngidla treatment ye-HIV and AIDS udokotela uthenge nenkinga yezinso angisakwazi ukuphalaza angisakwazi ukwenzani and I'm worried ukuthi mangifika la kodwa ngichathe ngiqume ngiphalaza uzokwazi yini ukumsiza lo muntu? Uyakwazi ukumsiza ngaso sonke isikhathi mangabe kufuka umuntu kanjalo ogula angeke uze umuntu onezinto umdlise imbiza ngoba imbiza ziya-affecta izinto. Uyabona ukuthi slay queen. Okay. Ngokusho kwakho lokho bakho awuyazi. Imbiza isikhathi esiningi ziya-affecta izinto. Ingakho isikhathi esiningi mangabe kuthiwa u-diabetic ngoba you're in danger ukuthi ungaba nezinto ungaba nalezi zifo lezi ezifana nezinto ungayisebenzisi izimbiza ngoba uzophathwa izinto. Angithi uyabona uma ufika kumina umuntu okanjalo nezinto angikudlisi awuphalazi. Yes, ungalihabula nje kuphela ukhamba uyayizwa leyo ebese ugeza ngayo ngaso sonke isikhathi mawushaya ukhamba lapho ubachazela abantu abadala idlozi lomuntu liyakwazi ukuzwa liyakubona futhi mangabe ugula futhi ngeke uqamba manje uzenze islay ukuthi hayi angiphalazi mina ngiphethwe into ukuthi liyakwazi ukubona ukuthi uphethwe yini. Ithe uzenze ini? Islay queen esithile should isiqamba manje. Sengenza umzekelo lapha islay queen sibhekwa njengomuntu ongathandi into zesizulu noma oyiqhenyayo. Siyayiqhenya islay queen. Ake sabe siyaphuza amanzi njengamanje siyabuya njengamanje sisaphuza siyabonga. Alright, sesiphinde sabuya igama lehlelo Isintusami ngihleli noMakhosi Ungcobo. Makhosi Ungcobo nginembizo emibili yokugcina nje sesizovala njengoba ngiyabona ama comment abantu balibele bayasendela bayabuza la imibuzo. Ungakhohlwa ke ukuthi mawufuna ukusendela i-comment yakho noma imibuzo don't forget to email us. Nansi email la ihamba ngaphansi noma mawufuna ukuya ku Khehlelezi ungakhohlwa ama number nanka kungenzeka ukuthi kade wawufuna ukukhehle siyaxwayisa lapho khona. Please make sure you keep this and you save it. Noma ungayikhatha nje uyithatha uyisendela abangani bakho. Ukhehlelezi the real one. 1 aka inboxani, number 2 akayisend friend request ku Facebook angikwazi ukuthi isendwa kanjani. Number 3 ngeke uthole ngibhizi kuma inbox ngithi siyachatha mina now because I don't do that. I don't have time angazi ukuthi ku inboxana kanjani. So if you have Khehlelezi and chat naye kuma inbox that is the wrong one. Ukhehlelezi number 3 angilaphi ngo WhatsApp ngithi mina ku WhatsApp asikhulume ku WhatsApp izinto siyikhulume lapha ifaka imali engako ngabona sekungena igama lemali ngicela ungenzele ifavor A1 ithi before ngifaka imali mkhulu Khehlelezi ngicela siqale senze video call so just make sure ungayitholi so uthola ususcammer because ni scammer ngegama eli1 lithi lona igama ngibone izithombe profile picture yakho ngabona phoma ku profile picture yami yonke into kuyami mase kugena igama lemali cela video call then that's it. Makhosi Ungcobo sesiya ngokuyovala manje ngifuna ukuzwa la ukuthi uma kuza umuntu kuwe othi mina ngisindisiwe ngiyumfundisi but ngiyafisa ukukhuphula lento yami yasesontweni but angithandi manje ukusebenzisa imithi ayikho enye indlela ongenza ngayo
Mkhulu ngokwazi kwami nokwamanje bengakafiki kuleso sigaba sokuthi ngikwazi ukuthi ngikukhuphulele ibandla lakho. Njengoba bengichazile ngumuntu osebenza ngekhandlela namanzi. Angithi uyezwa. Bese ngisebenzisa uvaselina. Angithi yabona. Phinde ngizosebenzisa usawoti. Lo sawoti lona lamanzi ngiyakubusisela uhambe uyozisebenzisa ekhaya. Angithi uyezwa. Mina into engiyenzayo kahle kahle ngilungisa kahle kahle ngigxile emsamo. Ngilungisa umsamo ukulalela ukuthi idlozi lakho lithini likhala ngani. Lokhu akufani nokuthi uhambe uyohlola kumuntu ngoba usuke ukhuluma nabantu bakini ngqo. Ngeke kube khona kuba abantu ke ngibaziyo abakwenzayo lokho bese ngikudlulisela kubona ngoba mina bengingakafiki. Kahle kahle wena uyilenyanga esebenzisana nabanye isikhathi esiningi ibambe nabantu. Exactly ngoba ngiyazenzela. Angithi edlozini awuthi uphuma entwaseni uba nesigodlo esivuthayo nje sekungena abantu angithi uyabona dependa ngedlozi lakho mina lami lidlozi ke la ngenzisa umndawo ngawuqeda ngathi ngisuke emndaweni ngase ngiyokwenza isithunywa base bethi ke ima kancane ngala ubudila nesithunywa ngithema ngibuye ukwenza isithunywa kwabe ngena abantu besithunywa abadinga ukuthi ngibaqhumisele ngibasize ngokwesithunywa kuyimama nje ke bengikhombisa inhloli ke namathambo ukuthi buyela kulesa sikhwama sakho lesi esasikwenzele sona mhla uphume ephehlweni. Thank you very much. Thank you so much guys. Thank you so much. Siyabonga kakhulu wena kade ubukela. God bless you. That was Makhosi Ungcobo all the way from SCView la eThekwini. Khumbula ukuthi wena usibuka sisendaweni yaseThekwini eGagasini. We having a fresh air. Ngiyabona ke moya ushaya. Si right nje sina stress wena okhalayo khala wedwa. Ukhumbule ukuthi uzokhumbula ukuthi ngomhla ka9 April umhla ka15 April sizobe sikhona la endaweni yaseThekwini esigodlweni ngqo emahlabathini la esizobe sikhona senze khona inkonzo yethu ka Good Friday. Uzoba nenhlanhla ke wena uzogezwa inyawo. Ungakhohlwa ukuthi mawuza enkonzweni ka Good Friday sifika ngolwesihlanu khona straight emzini kaKhehlelezi sifika ngolwesihlanu sesiyohlukana ngesonto kuzobe kushubile wherever you are mthandazo wakho ushinto yodwa uthi ngiyafisa ukuthi nami ngiyogezwa inyawo ngiyodla isidlo senkosi ngoba siyayivula izinto noma kuthiwa unezifo ezingalapheki sizoyelapheka uzokhumbula ukuthi on a Sunday this Sunday sobe segoli sobe sonta khona nawe kade ufisa ukubona uKhehlelezi come join us sobe sikhona kodwa ke Makhosi sicela ukuthi usho ama contact details akho la utholakala khona. Okay number ngitholakala kuyona ithi 062 064 062 064 3632 3632. Yep. That was Makhosi Ungcobo uthi inamba lezi atholakala kuzona kanti ke don't forget to follow us or follow me now. Khehlelezi ngilandele sis landela para www.drkayonline.co.za www.drkonline.co.za ukhumbule ukuthi mina nawe siyinto kanje same WhatsApp group siyathandana nje nawe njengoba ubhala la uthi ngiyakuthanda nami ngiyakuthanda. Love you too. God bless you. Siyabonga.